Sanibonani khala maphupho mawukuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku TikTok ufike usifollowe ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke ama-video amaningi kodwa ama-video amaningi agcwele la ku YouTube, so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama-video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama-comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama-video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama-video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma-comment section. Omunye ubhala ukuthi mina-ke ngiphuphe isithando sami sakudala singibuka kabi singeneme nje, sibukeka singejabulile neze singihlinele. Leli phupho alibiki-ke into enhle, libika ukuthi leso sithando sakho sakudala sisenamagqubu, asikufisi asikufuni ngisho la uhambe khona, okusho ukuthi namanje asikuthandi sisi. Kanti amaphupho nge-ex ahlukahlukene awachazi into eyodwa. Nawe uma unombuzo ungabuza ku-comment ukuze ke uzothola impendulo yakho ngokushesha. Ningakhohlwa ukusubscribe nisale kahle.